Malo elokhaya. Ngibingelela ababukeli igama uMartino Kamkhize oyihost yamavideo eDate Kids. Sisashuthwa yilo ikhaya lihle media. Namuhla nehambeli zethu ezimbili esike zafika zasivakashela zenze ibukwayo zifikile. Akusho mina kuphela kodwa kusho ama followers kuma comment ukuthi nca safunda befika umama nosisi. Sasiphinde sibacela ukuthi no napa abantu benidinga ngapha and bejabula into enafike nayikhuluma ukuthi ayi bakhulume kahle sifundile kakhulu kubo. Sasithi ke siyithimba la ko Date Kids no asiphinde sibacele futhi bezohlahla indlela ke ngosuku olukhulu lwabo okusuku labantu besifazane ngoba kuyinyanga yabantu besifazane. Namuhla bafikele ispecial se Women's Day. Kodwa ke angandi kakhulu anginike bona ithuba bezasise futhi babukele ukuthi bangobani. Bingelele babukele emakhaya. Njengoba umfethu eseshilo ukuthi sesike savela phambilini seshaya ibuya uzama igama wakwaNcube ngisakhona phansi kwaSomopho endaweni yaseYithombothini empangeni KZN. Njengoba esho uhost wethu ukuthi size ngosuku olukhulu ke kuyinyanga enhle kakhulu yabantu besifazane size ngodaba labantu besifazane ngosuku lwabo ukuthi kahle kahle size ngani namhlanje kule show size ngosuku lembokodo nozakwethu lo banibona imbokodo nje igcwele ku screen namhlanje size ngalolu suku anginike uzakwethu ithuba. Ngibonge kuzakwethu angizethule nami ngibingelele nakubalaleli emakhaya abazobuka lolu hlelo. Umama uDlodla uMazungu khona eYithombothini eMacekane empangeni kwaZulu Natal kwelika Banana. Ngiyabonga. Sibonge ke ukuthi niphinde nibuye futhi banithokozela kakhulu abalandeli bethu. Isihloko sethu sanamuhla sithi ukubaluleka kosuku lwabantu besifazane. Yiko sithi lu special. Kodwa ke angingande kakhulu ake ngene kumbuzo wethu oqala wanamuhla. Luyini usuku labantu besifazane? Babukele emakhaya njengoba seshilo nje ngoba beshilo naseqaleni ukuthi size ngosuku olukhulu. Sibuyela ekuthenini usuku lwabantu besifazane. Abanye abantu banokuliphambanisa nosuku lomama. Akulona usuku lomama, usuku labantu besifazane bonke abazelwe ngokwesifazane. Ozaziyo ukuthi eHome Affairs wathi my register kwathiwa female. Usuku lwakhe ke lo lesikhuluma ngalo. Olubuyela back ku 1956 abantu besifazane abasukuma sebekhathele imithetho eyayikhona ngaleyo mnyaka okwakuphilwa ngaphansi kwabo sebethi nabo nathi ake sisukume sibambe iqhaza ngokomlando ke kuthiwa kwakumhla ka9 August lapha abantu besifazane abamasha khona. Ngiyacela uzakwethu alekelele ukuthi kahle kahle babeze bemashe yini le ayibamashisa babesuswa yini endlini ngoba siyazi ukuthi bemuva omama kwangabantu abahlala endlini imisebenzi yabo yayisemakhishini ukubheka amakhaya bakuthatha ukuthi basukume bethi bayomasha bemashela uhulumeni wobandlululo esesazi ukuthi babe wonke olukhuni ngendlela esimanga beyobhekana namabhuwa amabhuwa ayingancenyi lutho. Yini lento le yini njoba ngenhlanhlano nokhule ngala kule minyaka isaqinile lento yohistory istruggle nisibonile ngcono thina sisifice sesiphela mhlambe ungakunabe kakhulu ngolwazi nawo nalo. Ngibonge kuzakwethu esechazile wathi umindlalela mangangena nje la akafishane kulomlando akhuluma ngawo usuku labantu besifazane oluyingqayizivele. Lolu suku lusukela endabeni enkulu la kade kuzabalaza abantu bakwazi ukuthi kuzabalaza amadododwa abantu besilisa. Ngiyacabanga ukuthi omama oLillian Ngoyi owayekade chairperson we Women's League kwiANC nethimba nabanye ababekade bekwi anti apartheid bengabemelene neapartheid bathatha khona isinqumo ukuthi sohlala kuze kube nini kushawa imithetho ecindezelayo. Kodwa nje ohlwini lawo umthetho ohamba phambili ilona olwesana namapasi ukuthi njalo ama pass laws ukuthi noma uyakuphi kufanele uproduce ipass mawungaliphethe uyaboshwa. Beboshwa abayini babo bengakwazi ukuyobabona impilo inzima bathatha isinqumo kuthiwa babe baningi mawufunda kahle umlando bamasha bebheke Unions Building
beyoviva bevivela isimo ababebhekene naso kwashintsha izimo ngenxa nje yabantu besifazane kafishane nje bengingabeka lokho ukuthi kwakuyinto eyasuka kubantu besifazane sizohlala kuze kube nini kusibuka izinto zonakala bathatha isinqumo balwa nesimo and kwashintsha njengamanje nje sesihamba sikhululekile ngenxa yento eyenziwa abantu besifazane bethathe isinqumo ngingathi nje phecelezi it's just the power of decision bese kushintsha izinto ngiyabonga sibonge ngolwazi abantu mhlambe bebazi ukuthi hayi iholiday umhlala yini i-Women's Day akazi umuntu ukuthi kwenzakalani noma kwenzakalani noma mhlambe lolu suku abantu bayidela kanjani kodwa ke ngidlule ngiye kumbuzo wami wesibili esikhathini samanje ibaleke ngani lolu suku sikhona nesidingo sayo njengoba esechazile uzakwethu ungivalele kamnandi power of decision nje esikhathini esiphila njengamanje kusona siphila esikhathini seyinqumo but asikwazi ukuba nenqumo njengoba bayindlala back then omama baka 1956 ababe more than 20,000 bakwazi ukusukuma basukume bamele into yomuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane akangahlala khixa imkhono akangahlala bomuntu wasekhishini njengamanje kwasekuvuleka amathuba kubantu besifazane ukuthi bakwazi nabo ukwenza izinto ukubaleka kokuthi lo yamlando wakhandwayo leyamjuluko yajulukwayo yayivulela lamathuba esinawo ingakho kusabalekile ukuthi sikhumbule ukuthi amandla akhandwana afakwa ilaba abantu besifazane ayevulela thina amathuba ayivulela iminyango thina nathi sekufanele ke sikwazi ukusukuma siphinde sibambe lawa amandla lawa aye apply before ukuthi sikwazi ukubheka phambili njengabantu besifazane ngoba kuningi okubhlungu esibhekene nakho ungafaka futhi zakwethu lapho ungaze kuqedela amazwi ngiyabonga kakhulu futhi uzakwethu sayindlala nje lapho ukuthi kubaluleke ngani umbuzo ubusho njalo ukuthi is it necessary njengamanje lesikhathi siphila kuso ukuthi lokhu celebrate lolu suku ngifisa nami ukueda amazwi ngazakwethu ukuthi kubaluleke kakhulu ngoba noma kwaliwa noma kwazani kwenza ushintsho but there is still a lot okudinga ukuthi kwenziwe ukuthi kushintshwe sesabona abantu besifazane basacindezelekile sesabona amathuba emisebenzi kusakhethwa sathiwa ngeke wesifazane engene la sesabona eindaweni eziningi nje uma umuntu wesifazane noma ephethe kuba nokuthi nje ayakana value kahle ungathi ngaba nenshebo ukuze into yakhe ibe right so ke kusekuningi okufanele sikulwele lento mina ngithi kumina ngaphakathi i-revive ispirit solilien ngoyi i-revive into ye-courage into yesibindi ukuthi isimo sikamuntu wesifazane noma esekhaya noma ebandleni noma emphakathini khona kangakwenza ngasukumalwe angagive up engasivumeli nje isimo athi ayi angihlale kanje ngoba sinje lento iyasi-revive ngithi nje kimi injengemvuselelo vele empilweni uyayidinga into njalo iku-revive isabalulekile impela namanje lento iyayenziwa kuqala ukuthi bade sibagubha umlando wabo ngiyabonga sibonge ake siye kumbuzo wethu wesithathu ngaphansi kwesihloko sethu sanamuhla ikuphi abantu besifazane kumele beqhubeke bekulwele njengamanje bafethu sisodabeni olukhulu olwembokodo kuningi esibhekene nakho simbokodo njengoba sesilokhu sikuveza abanye ke abanakho ukuqonda ukuthi yini lokusafanele ngilwele manithi balwa labo mina yini lokusafanele ngilwele ngoba at least I do have a grant khona no 350 khona nani yini lokusafanele ngilwele into esibhekene kakhulu nayo eSouth Africa i-gender inequality ukungalingani ngokobulili ngokucwasa mhlambe ngakuveza kanjalo ngesiZulu ukuthi umuntu wesifazane uma kuthi uphethe esikhundleni esithile ucwaswa ngalolu hlobo lokuthi akesekwa sidalo akabonakale umuntu okwazi ukuphatha nokuhola noma ngathiwa unama qualifications amangakanani noma ngathiwa umsebenzi wenza kahle kangakanani kodwa makukhona umuntu wesilisa phambi kwakhe akabanqeni ukuthatha umsebenzi wonke owenziwa wesifazane kuthiwe umuntu wesilisa owenzile ukuze kuphakamiswe igama labantu besilisa umuntu wesifazane aqhubeka acindezeleke sisanaleyo ncindezi kakhulu bafethu esibhekene nayo bese kuba i-gender based violence bantu besifazane baningi bahlushwa ukuhlukumezeka ngokobulili bokuthi bangabantu besifazane bawika banamandla okuyilwela umuntu wesilisa bese eyicaphunela nje sinoma kanjani la kuwena nawe futhi ungayo komreport emaphoyiseni ngoba uncenga ukuthi anondlela ekhaya ngomuntu epromoter kakhulu le gender based violence
into yokondliwa yokuba reliable to umuntu wesilisa ukuthi uma sengimbophisa sesosala sidlani la ekhaya sesosala senze njani imndeni uzothini sengimbophisa ngesikhathi ushaya umndeni usuku ungaboni usuku uthuli nginya manje irate yokushona kwabantu besifazane iphezulu kakhulu iningi iyangezinga ngendlela ebhlungu ngendlela okuyiyona so okunye okusafanele nikulwele kufanele abantu besifazane nikulwele ukunetwork ukuxhumana kubalulekile ngoba ukuxhumana ufunda into eziningi uthola into eziningi kanti mazohlala nje kanje ekhaya usonga izandla awufiki lapho kufanele ufike khona mhlawumbe ungaqhubeka wena zakwethu ngoba unomkantshubomvu kule ndawo hayi esasho nje zakwethu angihleki ngoba ngihleka kodwa ngibuka indlela akayichaza ngayo ukuthi impela kusafanele kuzatshalazwe kusafanele siqhubeke silwe esakubala nje ngenhla mina kuyavuka nje zakwethu nakubalaleli ukuthi kufanele umuntu alelwe ipersonal care ukuyinaka nje yena umuntu wesifazane khona abanye abantu besifazane abadlule ezimeni azafane nasisimo thina sikubona abantu bokufana nezimo abantu ofanele bakulwele azathi umuntu mayezwe isimo sakho athi yini lo muntu mangimbone eqhamuka la engafani nesimo sakhe thina singabantu bokuzabalaza sinake uyinaka isimo siphika kodwa wena ungafani inhlobo nane neso simo okunye siyabantu besifazane silele nje kuba nento yethu nemali yethu sizakhela amathuba ezimali yazi mangibheka abazali bethu bebengafundile bengafani nanezizukulwane sethu njengamanje kodwa bebeba nento umama ayithukusayo ukuthi eyakhe ayihamba umunye wakhe iyiqoko wathola okungenayo njengamanje sesifisa ukuba abantu besifazane abafuna ukukhongozela nesinikwe kuphela ngifisa sikulwele ukuba ne-financial freedom sibe nokukhululeka kwezeyimali makuya ngokuthi kufanele umuntu adayise makufuneka enze noma yini ukulwela ukuthi nje isimo endlule kuso singafani nesamanje singasemukeli isimo sithi nje akusale sekuba njalo ngizothi abantu besifazane nisalalelele le video namhlanje asilwe nobumpofu silwe nezimo ezicindezelayo silwe against ama previous experiences abanye they being raped bakusaphele emakhanda usefisa ngisho ukuyibulala ukuthi hey ngcono kuvele nje kuphele ngami ngizothi asizabalaze into odlule kuyo akube ukuthi bikufundisa isifundo hayi ukuthi bithi kuyaqedwa ngawe kodwa ubuthestwa ukuze uphumelele uye phambili ngiyabonga sibonge ake singenele kumbuzo wethu wesine okumbuzo ongasigcineni ngiyabona ukuthi umama hayi umoya uyanyuka yamthinta ngempela le ndaba uyanyuka umoya umuntu wesifazane ningamluleka ngithini sesikhulumile ngosuku sebeyalazi sesikhulumile ngokuthi kuze lwenze kusuku kwenzakalani sebeyazi sesikhulumile futhi kuslow aliqhubeke istruggle singapheli sebeyazi nimluleka ngithini ke yena ke umuntu wesifazane siye kusuku njobe sefebekile uzakwethu indlala eyiveza ukuthi istruggle sisaqhubeka asimile sisentweni ye-education abantu besifazane abasukume bafunde abasukume bazame abangalindi okuzayo ayikho imana Nkosi yami eyehle ezulwini njengeyindevini kaAaroni iseBhayibhelini kuphela lapho kuseyindevini kaAaroni owehlelwa imana ayisekho ke imana imisebenzi ayikho yinina akwenzeki i-personal care njengoba seyivezile uzakwethu ibalulekile ngoba ihamba ifike kubantwana bakho ngoba thina abantu besifazane phela sinanabantwana okufanele sibabheke sinemndeni okufanele siyibheke sinabantu abadala abarelaya kithi uthola ekhaya kunogogo ugogo udinga wena ufuna wazi ukuthi umuntu omdala unakekelwa kanjani kufanele wazi ukuthi abantwana banakekelwa kanjani sithande yonke into esiyiphathayo sisandise uthando bafethu ngoba into esibhlungu njengamanje abantu besifazane sebephendwa njengabantu abangenalo uthando abafuna ukuzakubona kuphela kodwa bakwazi ukuapply back othandweni ake sandise uthando sandise ukwenza izinto zobumbano bafethu ake senze ama women's tontoni esikwazi ukuhlala singabantu besifazane selulekane sikhandane sihlanganisa amacebo sibone ukuthi siphuma nani ngoba egcineni we are raising a nation as women angazi zakwethu unganolisha uthini lapha ngingasho njengawe zakwethu njengobusho nje ngingayi kude kulamazwi washilo
Ngabe kafishane nje ngithi asichazwa izimo ezidlula kuzo umuntu wesifazane isimo odlula kuso asichazi wena bese ngithi engakueda engathi engasetha ama goals abe clear ukuthi ufunani abe nephupho uma ungaphuphi lutho ngeke ufinyelele indawo empilweni nje u-achieve as much as la ubona khona noma uphupha khona uma ungaphuphi lutho kugcina nje kunjalo nje empilweni yakho kodwa kufanele abe nephupho iphupho lomuntu liyamlela ukuze kuvuke incwadi yezakhe buye ngibe umkhokheli phela kafishane la lithi khona isipho somuntu siyamenzela indawo simholele kwabakhulu isipho ngithi mina igift yakhe iyakuphushela ikulwele kodwa uma ungaphuphi lutho ngisho igift yakho uyikhona ungayiboni ivalue yayo kufanele kube nakho ukuthi mina I have to fight ngoba khona into engizalwe ngifumbethe yona awuphumanga izandla uyivulile kanti uzalwa bekunento so we have to push ngoba lento uma ungayenzanga khona emhlabeni ozoyithatha ibhayiti na Jomba ayenze into ungayenzanga ngiyabonga baleleli sibonge ishubile inkundla imbokode yabona kudliwa amaphilile beplanele lolu suku sibonge ngiyathemba ukuthi ulwazi olushelishwe kule video lizosiza kakhulu siyaqeda manje ngamanje video yethu mhlambe manga ngiveza nje kuba landeli bethu noma abasha abafuna ukusilandela kwezokuxhumana zethu iDate Your Kids NPO ku-Instagram, u-Facebook, u-TikTok, u-YouTube. Bafethu ngicela ukunika ithuba nivalelise. Siyabonga kakhulu bafowethu asethemba ukuthi lamazwi siwakhulumela azohamba indawo ende akhe isizwe kakhulu kunakuqala mina nje ngithi bafethu asizithande singabantu besifazane ungadefiniwa icharacter usuka kuyona noyiyona isimo sakho nje njengoba eshiluza kwethu asingakukhandela ikusasa lila ezandleni zakho wena okwazi ukushintsha ilokho bafethu engingakusho ngiyabonga kakhulu ngethuba sithemba ukuthi amazwi ethu azothola indawo kunina ngiyabonga mina zakwethu ngiyabonga nami zakwethu ngibonge nabadidiyeli bohlelo lwethu la ngibonge nakubalaleli ngisho nje ukuthi amazwi okugcina nami engingawasho inyanga abantu besifazane isaqalwa si-enjoy kahle imigubho ezobikhona sithathe ikhulumeni sifake emgodlagodlweni sihambe siyo-implementa amazwi owatholayo without implementation awesizi lutho asikuthole sihambe siyokwenza bakwethu siyabonga sibonga kakhulu Mbokode nami sengiyavalelisa kanye nani uMathino kaMkhize until the next video Kaya letu, kaya love. Date your kids, Futuma.